Sela kuzolunga bekezela zophumelela zungadinga ulathi ithemba ukalinga unamaqhinga uphinde zakhe izitha nempi yasebusuku bayibhizinisi uyayicikisa izinto zakhe azihlangana nalokho shona phansi mawubuka kozakwenu impumelelo ibuza kona uzuzibuze kwenze njani kwena kwakhalanyoni beka isikhathi kakashayo ungaswayindi sefike kumele uqinifane nojobe ungaliposi ithawula ngoba izitha zojabula qina idolo neqakala usefikile zotakula impumelelo iseqhawula bekezela kuzala ukunethezeka nale ndlela yina mngane ifuna uqiniseka noma ngizima ubambe shisa liyopholela esandleni kunika idolo ukudla kwalo bese uqine emthandazweni amagitha ayovulika ekuseni impuku ingakashayi namaphiko oqala emthini ngiyathembisa siye Aqinise lonke le ndlela namabhodlela kuyasetshenzwa mafuna ukhanya amavila yahlabela umathanda ukwenzela bayasala kulesitimela badudele ngento engayo indawo buka libashonela impilo mawudlala nawe izodlala 50-50 ungabi nabazali ngashifta ibhemu ukhiphisisi ubaleka ugcwala isikhathi shaka wena phenduka ithoni asijabule masibona sifiza ukuhambe enyathelweni balekile ukusiza omunye ungabi ngabhekekiseni impilo ishintsha nemini kusasa ulala isikhatheleni ungamukeli uthweni zambalaza sobishini faka isandla uphosa isifaneni uyoza yokikisa mawubhukuthi ungaphisana amagagasi mawuphisana amagagasi ukhumbuzo ucwini sonke safunda ngamaphuthu uyakhumbula safika kunhlangazimuka nomoya singakwazi novinyo manje senza kwenzeka